Amen. Sumela kumbonga uNkulunkulu ukuthi uthembekile, muhle, unemusa futhi unothando. Ngiyambonga ukuthi ungisindisile nami, wangisindzisa, uyangisindzisa. Ngiyakholwa ukuthi usatongisindzisa. Amen. Kholwa ukuthi sisindziswa onke malanga. Siyamukela Jesu, simvume ukuthi ngiyabonga, ngiyamvuma Jesu ayinkosi nemsindisi wempilo yami. Bese uyangena Jesu, bese uyaphila, bese uyahlala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, akavumi ukuthi ngihlale ngimuke ekhaya ngakambongi uNkulunkulu, ngakafakazi. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uthembekile. Uthi sesiphayo singashumayeli mara sibe straightforward, sikhulume ukuthi uNkulunkulu usite kuphi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nami wayisita leyami impilo, wangena empilweni yami, wabusa, waba inkosi, waba ngumsindzisi, and kwaba i-choice and kwaba i-decision and kwaba i-decision. uNkulunkulu wangisita ngisesemncane, ngakhula ngalithanda livi lakhe, langibusa and langentela musa, ngalibona ukuthi lelivi leli liyaphila and linemandla and liyakusitana. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uyisitile leyami impilo, ngisamukelile, ngabonile amandla akhe etintweni etiningi in every sphere of my life. Ngiwabonile amandla kaNkulunkulu in my health, ngilibonile livi lakhe liphila. Nathi livi lakhe silimukele, liba kuphila, liba kuphila emathanjeni ethu. Ngilibonile livi laNkulunkulu liba kuphila emathanjeni ami. Malithi livi laNkulunkulu uyakhona ukusiprovidela ngalo silende. Ngimbonile uNkulunkulu angisita futhi nakuma studies ami. Lithi livi lakhe, "Education is your life, guard it well." Ngimbonile uNkulunkulu nalapho. Angeke ngize ngibale nga 111, but ngichaza ukuthi ngisasengulomusha losindisiwe. Ngimbonile uNkulunkulu amuhle, ayilonza leyami impilo, ayigcina, angifihla futhi nasemaphikweni akhe. Uthi ku Psalm 91, yena uthi loyo lohlele kusithekeni ngaphansi kwemaphiko aJehova, uthi uyakuthi, "Wena uNkulunkulu wami lengimethembako." It's a personal relationship. Ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu angizange amukela ngoba bekune crowd or ngoba sesibonisiwe kuyakholwa or ngoba ekhaya njani, but ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nami wangisindzisa and nami wangentela lo musa. Sasho sesila ukuthi uNkulunkulu umtshelile ukuthi ungamuki ungakafakazi. Nami ngidele lapho phasi, kasho nje ukuthi hayi, ngibonge, ngifakazele. So kunaloko nje kumbonga uNkulunkulu, kumphakamisa ukuthi ngaso sonke isikhathi uyavela, ngaso sonke isikhathi uyathembeka, ngaso sonke isikhathi uma uthi inkosi, uthi evini lakhe uma simbita yena uyakhona kuphendula. Sometimes uyaba esikhathini ukuthi uyi-one or useparated, but uNkulunkulu uyakhona kuvela, athembeke, atikhombise ukuthi ngikhona, ngimlo. Bese lokho kwakha lobudlelwane nawe noNkulunkulu, bese awusamphoci nawe ngoba nawe akakaphoci. Kunaloko nje ukuthi ngisesemulomusha, kwangazuthi ngingahlala esandleni sakhe, uNkulunkulu angibiyele, angifihle, ngibe sisebenzi sakhe. Ngiyathanda ukuthi ngimntwanakhe, mara livi lakhe liyasikhuthaza ukuthi sikhule ekubeni bantwana. Kunaloko nje ukuthi kwangazuthi uNkulunkulu angangisita ngibe ngithathe step lesisha sokutibita ukuthi ngiyi-servant yaNkulunkulu and ngibe committed kulokhu kuba i-servant yaNkulunkulu, ngoba mntwana kunetinto langati-receive, kunetinto langatendi, kunetinto langafunction kuto ngoba utito umlimata. But if umntwana ulokhulile enkosini, uba i-servant yaNkulunkulu, kunetinto uNkulunkulu akhona ukukuthemba ngayo. Kunaloko nje ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi sifikile endaweni yaseMatsulu, sakhonza uNkulunkulu. Ngimbonile ayivuselela yami impilo, ngimbonile uNkulunkulu atshala kabusha, ngimbonile uNkulunkulu akhuluma kabusha, angikhumbuta naletinto engihambe mhlawumbe ngatishiya endleleni kumbe ngahamba leti wrong, ngatidobha. uNkulunkulu wangikhumbuta ukuthi lokhu siyalokushiya, lokhu kukhohlwe nawe, tishiye utikhohlwe. Ushintshe sesephinde ukuthi asisatiphile lithini, kepha ngiKristu lophila kithi. Kunaloko nje ukuthi uNkulunkulu wangazuthi angangisita njalo njalo, nami lilight lakhe liphile kimi, kuphile Kristu, kungaphili mina. Amen.